Uthi usufikile ezulwini bekubuze ukuthi ufunani. Uthi usathuswe yilokho bephinde bekubuzisise ukuthi ufunani. Uthi usufikile ezulwini bekubuze ukuthi ufunani. Uthi usathuswe yilowo mbuzo bephinde bekubuzisise ukuthi ufunani. Iwo kanye lo mbuzo owakhipha inhlanzi emanzini, lo mbuzo owabeka uSathane emkhathini, owenza abangasekho bakhumbule emuva ngoba kusuke sekungasekho ukuphenduka ngale kwethuna. Cabanga uthi ucabanga ukubalekela esihogweni, ufice uSathane erelaxile esicongweni, ethi nakhona ayikho eyakhe indawo, kuvele kucace ukuthi usazofa ukuhamba ngey'nyawo, uvele uzizwe uphakathi kwitilongo. Uthi ulinda ukukhala kwecilongo, kuthiwa kumele ubuyele emuva uyolungisa isibongo. Lo mbuzo wenza indoda endala inwaye isiphongo ngoba kusuke sekungasekho ukubona umbuso wezulu uma ngabe ukuhlulile lo mbuzo. Uthi usufikile ezulwini bekubuze ukuthi ufunani, uthi usathuswe yilokho bephinde bekubuzisise ukuthi ufunani. Lo mbuzo wahlula isicebi sifica uLazaro ezulwini esehappy sase sizibuza ukuthi kanti ngikephi bengakhephi. Iwona lo mbuzo wenza kukhokhwe kuma-freeways owahlula uJesu wakhetha ukuhlala 3 days. Wathi uyabuza olandela akhe ibandla. Awu bandla, iwona lo mbuzo wenza idlozi lifuna isiphandla. Kwindoda endala ubona kujuluka impandla. Uze umfundisi ekhala uthi liyamshisa ijazi. Uma usubuzwe lo mbuzo sise kufanele kuchitheke igazi kuphuza abaphansi. Ayi nami angisazi lo mbuzo uhlula ngisho izazi. Cabanga uba nalo mbuzo uzowufica. Uzofisa ukuthi ngabe ngcono kuthiwa uphiswa ayikuphica. Uthi usufikile ezulwini bekubuze ukuthi ufunani. Uthi usathuswe yilokho bephinde bekubuzisise ukuthi ufunani. UMose wayeselibona iKhenani wahlulwa yilo mbuzo wathi hhayi akusenani. Ngikwenzile bekufanele ngikwenze. Ngibakhiphile abantwana bakhe eGibhithe. USifiso Ncwane kwangathi ngimuzwa ngephimbo uyamemeza ubanga umsindo uthi baba sengihlabelele kangaka kepha kulungile uma kuyintando yakho. Oh Nkosi ngikhulekela amakhosi asedlwe kakhulu izipoki nazehlulekayo ukuphendula kepha ecabanga ukuthi isengaphenduka. Akulula inyama imise ihlukene nomphefumulo lo mbuzo wabahlula ngisho emandulo. Uthi usufikile ezulwini bekubuze ukuthi ufunani. Uthi usathuswe yilokho bephinde bekubuzisise ukuthi ufunani. Ngiboshwe 27 years about what? Ngilwela indlu emnyama what about white? Ibona ababesicindezela, kuphendula utata naye ezama ukuyivikela. Yo baba, kwangathi nawe uthela amanzi emhlane wedada. Kule generations umazi uthuka uSmanga, nami ngase ngithuka isimanga ukuthi akekho osaqhamuke ne-answer, bonke basuke bechansa. Lo mbuzo wahlula ngisho ubaba ongizalayo, ephendula ngokuthi uyizalile imbongi okusalayo. Noma ungaba yikholwa, noma ungaba umhedeni, kumele ube nayo impendulo uma usudlulile emhlabeni. Ngoba uzothi usufikile ezulwini bekubuze ukuthi ufunani. Uthi usathuswa yilokho bephinde bekubuzisise ukuthi ufunani. Uphisi Mbongo ngiqokela amagama nesiqu sonkondo kaDukuza kumele kwaziwe.